Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namhlanje ake sikhulume ngokuphupha inhlwathi. Ukuthi-ke inhlwathi ngabe yona isuke ibika ukuthini noma iqonde ukuthini. Akhona-ke namanye amavidiyo sichaza ezinye iy'nhlobonhlobo zey'nyoka amaningi ongaqhubeka u-scroll-e. Inhlwathi-ke uma uyiphupha kusuke kuyinhlahla, abanye bathi kusuke kuyisibonakaliso esikhombisayo ukuthi khona okuhle okuzokwenzeka. Kahle kahle nje kunenhlahla ekhona okungenzeka ukuthi kunenhlahla esendleleni abadala bathi bafuna ukukulethela yona. Uma unombuzo sicela ukuthi ubuze kwi-comment sizobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sichaze ukuthi lokho okubuzayo kuchaza ukuthini. Ungakhohlwa-ke noku-subscribe-a usilandele yonke indawo. Nisale kahle.